Akekho umuntu onesithwalo okwayi enjoy imali yakhona. Bayifuna ngenkani. Naba abantu abafuna izithwalo, abantu abahluphekile, ba-give upile empilweni. Umuntu sakathi noma yini, udala noma ngasacrifice ngoma mncane, noma ngasacrifice ngobani. Into efuna imali. Nayi la ngiyakhona, ngifuna ukuthi kakhulu ngingene kule nto yamabhebheza. Le sengiyishintsha, bese ngiyiphendula isithwalo. Ngikubonisa ukuthi lento yenzani. Uzothi wena uyayifuna. Na umthetho simple. Angithi ayibona into ngizokunika yona. Siyaphuma la ekhaya ngiyongozela yona esigangeni. Ayikho la ekhaya. Ngoba number 1 iyathafazana. Angifuni ezothafaza umndeni wami. Wena ufuna ukuthafaza. Wena ufuna imali ehlanyayo. Akusiyimi ufuna imali ehlanyayo. Mina ngiyothatha i-risk. Yothatha amathambo thizeni ngiwahlanganise nathizeni into ezithizeni. Ngizifake kulesigubhu. Bese ngenza u5 no6. Bese ngibiza wena. Bese into sekwenzeka lo mlingo walesithwalo. Esakho. Sibhekane nawe. Siyokhulunyiswa wuwe. Kuyenzeka kakhululeka. Uzonginike imali yami engikuchajayo. Bese ngitshela ukuthi angiyifuni imali yale nto le engiwakhisayo. Ngobe ngiyayazi ukuthi yebubi yapi. Ngobe ngiyayazi ukuthi kubi nobuhlungu obenzakalayo.